Aseyiphuma kangaka manje indaba eliso. Hey musana ukuphuthuma bafowethu, musana ukuphuthuma. Kuthiwa behamba yini ngetrike ekade umuntu oyedwa before. Emva kwalokho waba nama-bodyguard awu-2 esehamba nge-Mercedes Benz. Kuthiwa manje unama-Fortune awu-2 nama-bodyguard awu-4 kanye ne-Lexus ebiza 2.7 million. Lokhu kuvezwe okhulumela iqembu le-MK. Abanye bakhuluma ngemizi yasebhalito. Yazi nganitshela ngathi kusimane siyafunda nje emhlabeni sifundele impilo engcono. Imali ngapha kwapolitiki. Akekho umuntu ongadela impilo yakhe ngeyinkinga zomunye umuntu. Basuke baza abantu ukuthi kunemali esuka izongena ngapha. Imali futhi enhle ephilayo. Uthe omunye umfo ukuze into yakho iphile noma ihambe. Kumele ube nento ozobambelela ngayo. Ukuze into yakho izophila. Wathi inkolo yobuKristu yabambela ekuthini yasebenzisa ukuthi abantu banezono. Nakho-ke nangapha kuyipolitiki kusetshenziswa ukuthi abantu baneyinkinga ukuze abantu bakwazi ukuziphilisa bona babe stable. Hayi kuningi isazokhala. Ubona nje abantu abanye basazoluza i-patient sekubangwa lezi zinto zamathenda lezi ukuthi ubunye kuthola obani ubana akabhithanga yonke lento lena kodwa wathola ukuthi nani kwaze kwa-8 siyozwa khona. Nginibingelele ingane zakwethu kuzo zonke indawo la kuhambe kwafinyelela khona lo mbukiso. Engabe uyaqala ukuba nathi sicela ungakhohlwa ukuhlale usilandela njalo nje. Lapha silalele i-voice note komunye womhlaziyi okuthiwa uSiyamyeza kwi-social media. So lapha kade hlaziya khona udaba oluvelile lokuthi ubaba uKhumalo waxoshelwani or uxoshelweni kwi-MK. Lolu daba-ke somane silandelele ukuthi ngabe uxoshwe ngempela noma kwenzakaleni. Ungakhohlwa ukusilandela ey'nkundleni zokuxhumana.